Ngokukholwa endleleni ekhaya siyalizwa izwi lakho umalusi osigcina uyasondla asigcine umalusi siyamazi usigcina esihola emanzini uphumula uyasondla asigcine umalusi siyamazi siyahamba ngokukholwa emanzini wophumula uyasondla asigcine umalusi siyamazi siyahamba ngokukholwa endleleni sithembile uyasondla asigcine umalusi siyamazi uyasonda asigcine umalusi siyamazi yena uyasondla asigcine yebo malusi siyamazi futhi wosisa kulowo mthombo yemanzini wona wokuphumula yena uyasonda aphinde asigcine umalusi siyamazi uyasonda ebasigcine umalusi thina siyamazi siyahamba ngokukholwa sithembe yena nasendleleni usisa emthonjeni emanzini lapho sophumula khona simthembe siyahamba sihamba ngokukholwa endleleni.